I-hematologist ibheka abantu abanezifo ezibandakanya igazi. Uma ucabanga ngegazi, kunezifo eziningi ezingathinta igazi. Ngakho-ke unezifo ezifana ne-anemia, ama-platelets aphansi, isibalo esiphansi samangqamuzana amhlophe, nokunye okungavamile kwakho konke lokhu isibalo segazi, okuyinto evamile kakhulu. Njengodokotela wegazi, ngidlala indima ekuxilongeni lezi zimo. Ngibheka ukuthi kungani lezi ziguli zinokungajwayelekile kwe-hematological. Futhi ngemva ukuxilonga ngokunembile ukuze nginikeze ukwelashwa okuphumelelayo kakhulu ukuzisiza ekululameni kwazo. Ngaphandle kwalokho, odokotela begazi nabo badlala indima kubaguli abanezifo zokopha nezifo zokuvimbela igazi. Njengoba wazi, igazi kufanele libe namahlulelo uma unokulimala. Futhi kukhona izimo eziningana ezingathinta lezi zinhlobo zemishini yokuhlunga igazi. Ubuzoke uzwe nge-thrombosis, ngabe uzwile ukuphazamiseka kwegazi. Ngakho njengodokotela wegazi nginakekela nalaba baguli. Esinye sezici ezibalulekile zegazi ukunakekela esikunikeza abaguli abanezifo zomdlavuza wegazi. Uma usho amagama anjenge-leukemia, i-myeloma, i-lymphoma, kunokwesaba okujwayelekile nokwethuka phakathi wonke umphakathi. Kodwa esikwenzayo njengodokotela wegazi ukuhlola lezi zimo kahle futhi sisebenzise izindlela zokwelapha ezisezingeni eliphezulu ukuze laba baguli baphumelele ekwelashweni kwabo futhi baphile impilo egculisayo ngemva kokuphothula ukwelashwa kwabo. Ikakhulukazi nge-hematological malignancies, mina kanye ne-Apollo Main Hospital sisebenzisa ubuchwepheshe obusesikhathini samanje. Sisebenzisa ukwelashwa ngamakhemikhali okujwayelekile, sisebenzisa i-immunotherapy, sisebenzisa ukufakelwa kwe-stem cell, futhi nalapho iziguli zidinga ukwelashwa okuthuthuke kakhudlwana njengamaseli ekhathi nawo anikezwayo.